Sanibonani la kubantu uphakama bengelelo sifundo. Esiniphathele zona-ke namhlanje azinhle mbukeli wethu. uMzukulu usinde eyokhipha umsebenzi wakhe omusha. Sacela nje babukeli bethu ukuthi ni-like, nikhomente, nisubscribe, nivule ne-notification khona masifaka umsebenzi nikhona ukubona ukuthi khona sesikufakile. Sacela nje babukeli bethu. Esivuka nazo namhlanje, uMzukulu usinde engozini lapho khona eyokhipha umsebenzi wakhe omusha. Ngenhlanhla nangomusa kaNkulunkulu akulimalanga muntu, kodwa imoto ilimele kakhulu njengoba uyibona nje mbukeli wethu. Ubonge nje ukusinda nokuthi kungalimali muntu. Wabonga nokuthi nomsebenzi lo obulindwe abalandeli bakhe kanye nabalandeli bamaskandi utholakele manje. Okunye siniphathele khona mbukeli bethu, akuqondakali ngodaba lweMfezi nontombi eziningi. Kusolakala ngathi iMfezi iyisitabane, kanti kokunye abantu babuka ngohlu lokuthi ngathi iMfezi ifuna ukwenza ipromo ye-CD yayo nontombi eziningi, hhayi ukuthi iMfezi iyisitabane. Ngabe uthini owakho umbono mbukeli wethu? Siyacela nje ushiye uvo lwakho ngaphansi comment section. Ungakhohlwa ukulayikha nokusubscribe. Ngiyabonga.